Ngikubingelele mbukeli phinde ngwamukele kwesimanje sikulethela sona indaba efika ngaso ke isikhathi umlandeli ke womculo kaMaskandi odume kakhulu lapha ke kuona ke uTikTok omlandeli ke omkhulu ke wakhe ke lapha ke umthandeni ke umfomanqele useveze abantu ke ababulala ke umculo ngempela ke lapha ke kuona ke uYouTube ilabantu ke abakha ama-account ke acishe ke afane nawo abaculi ke labo abasuke bezokhipha ngaleso sikhathi ke bese bethatha yona ke le album yomculi ke wangempela beyifaka kuyona le account ke eyifake abayakhile ukuze imali ke ezokwenziwa ilabaculi ke ingene kubona ke labantu ke ababulala ke wona ke umculo kaMaskandi mbukele ngaphandle kokumoshela ke sona ke isikhathi ayenguzise yena ke umdu echaza kabanzi kule video mbukele ke engizokushiyela yona njengamanje bese uya lapha ke ezo comment section sizwe ukuthi wena ngabe ke owakho umbono uthini ngalabantu ke ababulala ke umculo uMaskandi ke noma ke umculo yonkana ekhona lapha ke ku YouTube njengamanje siyabonga abantu abadicilela abaculi phansi. First of all, hayi mina niyangidakela akho umculo omdicilela phansi umlandeli njengani. Okay, ngidlule lapho. Abantu abadicilela abaculi phansi, umculi uzofike abhale ingoma inyanga ahambe e-studio akhiphe imali ephaketheni lakhe ayoqopha lo mculo ngesimo sokuthi uzojabulisa abantu ngengoma nayo lo mculo umenzele inzuzo. Manini ke mina ngintshela abantu abalimaza isithunzi sabaculi okanye abadicile abaculi phansi okumele ngabe nidila nabo zishiphe. Sekwenzakala amahlandla amaningi. Okokuqala uJaiva wakhipha umsebenzi la ngiyaxolisa ukufaka igama lakhe bafowethu kodwa ngoba ngikhuluma kabi. uJaiva wakhipha umsebenzi la sulindele ngosuku oluthize savele savuka ekseni i-album yakhe igcwele izinkundla zokuxhumana and engakaze release yena sayibona sigcwele izinkundla zokuxhumana isigcwele ko YouTube ngaphandle kwemvumo yakhe. Abaculi babulawa yilawo bantu hayi thina angizwa ngithini. Okwesibili abantu banama-account ko YouTube bathatha umsebenzi let's say kukhiphe umzukulu bethatha i-album kaMzukulu njengoba iyintshi njalo iphelele yonke from track 1 to track 13 umuntu ayifaka ngaphansi kwe-account yakhe lapha ku YouTube. Thina masifika sithi streama umusic kaMzukulu kanti umzukulu la streama khona streama endaweni erongo kuzuza lo muntu ofaka ingoma kaMzukulu la. Umzukulu okuyena umnikazi womsebenzi akasatholi lutho ngalokho. Abantu kumele ngabe nidila nabo lapho. Abantu ukuthi ethi amaqhaweni okanye abaculi enibathandayo besebenze kanzima unyaka wonke belwa nokuqopha i-album bese kufika umuntu ozofika eyithathe nje kalule i-album upload lapha na lokhuza kuye maybe ngaphansi kwe-account yakhe lapha ku YouTube bese ithengisa ngaphansi kwegama lakhe. Yabona? Nangizwa ibona abantu okumele ngabe ngidila nabo lapho. Hayi mina niyoduma amakhanda mangaphiya nami. Mina ngumlandeli. Yini kanti umlandeli siwengu. Umlandeli ngeke ehambisane nani ngaso sonke isikhathi. Umlandeli uyohleze ekhuluma lento ayicabanga ukuthi i-right for yena ngaleso sikhathi. Umlandeli ngeke ehambe nesama feelings wenu ngaso sonke isikhathi. Cha, akunjalo. Nyala nje lapho shuthi kongcola siyekeni ukuba abalandeli manje ubuyena isijaji ukuthi umculo usulandele kanjani. Majongo hayi sakahlela ngezansi.